Shemdi Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi. Ngizochazela abaziyo bathi imali eyenza sibulalane, imali eyenza sizona kuzolunga, ayikhona kuzolunga, kuzolunga, ayikhona mamela Wamele ngivuke ekuseni ngibonga umdala njengasemhleni, namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekhehleni. If you call it a crime, show ngiyazi but ngilahleni, angisho maslubeka siphenduka itopic yabahlebi. Niyahleka ngisasifundanga amangabe sesibhane lahleni, nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehleni kabeni. Angiyithandi le mpilo hlale emkukhwini oshisa ngomlilo, njengoba umakhelwane ngcona sibona ngathi nempiko siphelile ke similo. Nobamba inkunzi esonto nepreach abasaki badumisa uJehova, ngene ngidumisa intshiza mphando ntshontshe imnikelo ngijampa amasango ongaze ngiboshelwe phambi komfundisi njengefindo lomshado. Imali eyangithathela abangani bami, imali eyangihlukanisa nomama abantu. Madoda, naba lapho kwenze njani ngasiza ngani? Mnumzane, umnumzane bekathi sikhulume noFelubala. Yes. Mnumzane uFelubala akazimisele ukusichasha. Sithe ukukhuluma naye kwaba kaningana. Okay, nikhulumile nathini? Wathini yena? Mnumzane, ukuhlupheka kwethu sithiya sikubeke kuwe qondane nawe ngoba masikhuluma naye akathanda ukusichasha. Usizo lwethu akalozwa, akaboni ukuthi sodinga kangakanani lo msebenzi. Empilweni. Madoda. Naba lapho kwenzakalani? La madoda lawa athi wena uyalubaqasha ngabe kwenzakalani into? Awu uyazi mpathi. Mina ngathi uyibokisisa kancane le ndoda. Kahle mpathi khanda le ndoda athathe kahle ngoba ngikhulumile naye. Ngamtshela ukuthi uma ngabe umsebenzi ukhona ngizokuthinda. Ukuthi sekwenzakalani manje. Kungani manje mpathi iqiniso? Ukuthi awuthanda ukuthi sisebenzele ngoba wena une-operation yakho ikhipha eceleni, ufuna ukuthi sisebenzele wena. Hayi kwangathi ngishiye ngathi ayingidingi. Okay phatha. Ngazona. Ngathi Hey. Kahle wena. Ucabanga ukuthi yini? Once ngaphenya ngibona la. Ngonyatha. Once wabuya nalomanyuka wakho la. Uzongibona ukuthi ngubani. Sithoma. Zalo ngiyakubona womina thatha kokwehlisa ukuthi Ebuzalo uceda ukufika ngisako angikagezi nokugeza sifuna umcisha ngokolo. wezalo mina ngizwa nje nomuntu owomile bakithi. Ayibo Uphuze hayi okay zalo ngizothi nje kancane ngiphuze onalo wakho. wezalo ubani lo busy naye lapha efonini ngoba ngathi hayi khona iyakujabulisa kakhulu le ndaba lapha efonini. Omunye nje umngane wami zalo. Umngane wakho ubani loyo ngoba ngithi umlungisi mina akanayo ifoni ehlakaniphile uphatha lamafoni akhalisa kwekhumbi ice cream. Ubani ke loyo? Izalo la ngasenze aba strong kakhulu le. Oh nomunye umngane wami lo uzomazi ngelinye ilanga. Wezalo mina ngijabuliswa nje ukuthi uphumile kulo mahlalela. Umlungisi bekazoza kuthelele ngebhadi. Uyabona nje angisafuni khulunywe ngegama lamlungisi la khaya. Hey zalo angenze ngiqede Newcastle. Yalo zalo. Uyabona wezalo mina ngifuna bazi abantu ukuthi makhulunywa ngomndeni wakangidi khulunywa ngobani. Ngifuna bazi ukuthi uyabona umlandela langa abayihleki nje into engahlekisi.
Okay, Zala. Ake ngigeza lapha. Angaboni kahle kodwa ngiyasola lokho ngathi sekuthola umuntu oright phela makanefoni kusho ukuthi uright leyo muntu Mlungisi uhluleka even ukuthenga ifoni angikhulumi nje i-under yakhe ngingabona sekusele le rege leba la phezulu kuphela mawuthi uthi le ngaphansi iyasefa idabukile angiyekele njengomlungisi futhi Ngabe yini ekitaza umdimande efonini? Hey, Wandos. Kulo muntu wesimanga otelekizwe yami. Aje ikubele ngikhuluma naye lana ngiyamthanda lo muntu wesimanga. Hayi no into enhle leyo umdimande. Akuvuka umuzi ndo. Ya uyabona lo ngendlela engimthanda ngayo. Angiboni ukuthi angafusa umuzi kuphela, angafusa kwanami qho. Ngiyamthanda lo muntu wesimanga. Hayi njalo umdimande indoda mayisemathandweni vele nje ibaleka izindlela. Umdimande. Awe ongusayini. Hayi, cabanga ukuthi kusayibeke kahle konke lapha eWindows. Hayi ngibonga Ntombazana. Ngibonga. So manje Windows angeke ngiyilungise lapha. Yazi phela ngifuna ukubamba amagama phela ukubamba le ntombi. Angifuni ukuthi ngifike le ntombi. Awu, Mdimande. Awekho amagama ngakunika wona mina ngabulala inkomo. Wena nje vele utshele nje indlela ozizwa ngayo. Hayi. Ayazwakala makunjalo. Windows. Kodwa ake ngibuze Windows ngoba ukhuluma kanje. Ubuyile washela nje wena. Mdimande. Indoda mina Mdimande angidlula intombazana. Ngishela mihla yonke namalanga. Hlala bongichathekela nje wenzakala ukuthi ngikuhlule phela ngoba ngangifuni ngihlule. Mdimande mina engingakusho nje ukuthi ngazalwa ngabiba Mdimande. So nje ngeke ngihlule umuntu wesifazane. Mdimande nginomsebenzi omningi kakhulu manje. Awuboni ukuthi kuyoba busy kancane. Hayi, kulungile Windows. Sebenze kahle. Nakho ke Kade asimfana. Umuntu usawudinga umsebenzi. Kodwa nami nje ngizofika. Kuwa sengizowashaya. Wendoda. Mina ngibona ukuthi le nsizwe usaphumile ofisini. Ngathi angeke asingene isikhulume nomphathi. Mhlawumbe mase simchazelile yena uyoqonda ukuthi uzodinga ngani umsebenzi. Mina sasanga. Avuka kanjani ngoba sewudinga umsebenzi? Ngisho yabona bangavuka. Mina ngihamba ngedwa nawe uhambe wedwa sihlukane so ngoba mangihamba nawe ngifake inkinga. Oh. Nawe usukholelwa ukuthi nami nginamabhadi. Yabona le nto yakho ukuthi mangihamba nawe kuwa sesithi sabukwanisa. Ayike. Kulungile. Sohlukana ndoda sibone ukuthi ubani unamabhadi. Mhlawumbe ngowe lo namabhadi. Mina usuqalile. Yabona nginawo. Thatha. Awekho la wathatha khona amabhadi. Amabhadi afana nengubo yewembathi. Mina la ngihamba khona mina ngoba mangihambe endleleni ngiyayidobha imali. Ngekotela zakho. Akusiye ikotela zakho ngiyayidobha. Uqalile la. Waba kayi-1.
Zalo ngisazophuma kancane. Ngizofike ngikukhona. Wezalo awutshele mina. Soyajola. Ukhuluma manje ngoba phela mina ngiqeda ukuhlukana nawe uyakwazi nje ukuba ngimize ngibe on nje fast kangaka. Phela wezalo angithi vele kubanjalo. Inhliziyo iphulwa ngabanye, ithotshwe ngabanye. Ithi ngaphola ihambe yothanda abanye. Hayike zalo mina. Angifuni ukumuva wenenhliziyo ephukile shame. Ngiyakuzwa ngikubangisise. Kodwa ke uthi masothola umunye umuntu, ngicela ungasiletheli isihlupheki la khaya. Ungathola umuntu ohlupheka njengomlungisi futhi ke ungatholi nendoda ehluphekisa kwaLerato Shabangu lo owayedlalela iSundowns. Ngisazokucabanga, sobona. Senze njani? Ya, masocabangele ke sesi, ngicela ukwenze konke kube right. Ungagugeli la khaya ngoba inkomo eziyolobola wena, mina kufanele ngiyolobola ngazo. Angeke uzukubona izinto lokho. Iba njalo yisiko lelo. Phela wena inkomo zakho ezilobola wena inkomo zikaBaba. Mina kufanele ngiyovusa umuzi kaBaba. Ngakho inkomo zikaBaba ngiyindlulisa ngivusa ngazo umuzi kaBaba. Iba njalo. Cha ngizwa ke mina nje uyikhuluma hayi angiyazi futhi. Vele izinto ezimasiko abantu besifazane abazizwa kwesinye isikhathi. Kakhulu nje uma ubona ivuna thina besilisa. Ake ngikhuphi ngifuna. Uhamba kahle sese. Yeah, prove nice and scrutinize. Yeah. Hey, fuck! Shayisa la wena. Ngithe sondela. Phela yini engiyenzile? Mina noyithu umsuka la. Nokhuluma mina ngabe emsebenzini wami. Ngitshwala kabi mina noyithu. Mina ngikhuluma. Kodwa uyazi umsebenzi ufuna ngana. Yakwazi lokho ukuthi umsebenzi ufuna ngana ngithi. Lento yenzile usho ukuthi uhlinzele mina ibeni. Bengaqondile ukwenza lento yenzekile. Kepha uyazi ukuthi umsebenzi ngiyawudinga nambe ngifina ukugena phakathi emsebenzini ngisebenze njengawo. Lalela la. Ngizokutshela lokho kubekayo. Kusasa ntambama ukuthi ngako yami. Siyazwana? Ngiphumelele ukwenza. Lo ufika kami kusasa ntambama. Ngizofika mina mathupha kawo. Ufika kwami ngokuthanda mfana nje ngoba mkhokho wakho omncane ufika ufaka umlilo. Yabona bekuyenzeka mfana kithi kube inkomo yakhona ngabe kade ngakhomba wena. Silelo. Besuka ma. Ufile. Ufile ba? Uhambe. Ngisho umuntu ushaya incishe ngasho. Yamba. Impama yakhe iyashisa. Ubuyini wena nomzimba wabo Snoopy Dog? Kahle kahle ngilungisi wena ufuna ngifile ne? Ufuna yimi ufile uchaza ukuthini ngishaye phambi kwakho uchaza ukuthini mawuthi ngifuna ufile. Kube ngihamba ngedwa ngabe ngishayiwe. Awungibuza. Safuna ukuhamba ngiyobona usinenhlanhla unye. Ya into yaziyo usinenhlanhla. Awucabanga nje ukuthi sihambe sishaywa nje. Indoda. Ngiyithanda lengane. Yabo usuku lama kususuku ngaliphi ngayibona. Wazi lokho nje. Lungisi, nevela yabo. Hayi, suqabanga. Ngisazi ngayo. Hambe ngishawa njalo. Awumahlobo wami. Ulandela la. Ngiyabonga ukuthi uvumile ukhiphe namhlanje. Yazi lokho kusho ukukhuluma. Hayi noma ngasho likhulu esalaki. Kodwa phela lokucela kuyanika ama-ideas uzucabanga ukuthi siyazangana. Nami ngiyangaza ngazo.
kodwa-ke futhi angibona le nto ukuthi khona ukuyisekelayo kodwa le mali kuba ngibona ukuthi Yebo. Ngiyakufalayo. Sesifika njani lapho? Phela mina nawe sikhulume savumelana ukuthi sizesithandana. hhayi angiboni ukuthi uqiniso lelo uvumelana phela futhi wena uyivumelana inhliziyo yakho ngoba kuyani inhliziyo yakho asikazi sivumelana ngeke ngize ngithole ukuphumula nakufani nanathi mina ngitshela ukuthi mina nawe soba silahlana. Hayibo. Hayi. Yazi lelo phupho lelo libi kakhulu elifanayo. Yazi kuzomele uphaphame nje. Yabo kodwa yaya ngifisi-ke ukuthi lelo phupho ngoba mhlawumbe ngingaqala libi kodwa ekugcineni ngaphela selimnandi linojuneyivusi. Kanti uphendule umuntu wamabhayibheli. Ya ngiyafunda nje okungatheni njengoba nawe ukwazi lokho kuyasho ukuthi nawe ufunda. Hayi khona ngingifunda nje. Leso sikhathi kodwa ubhuti wami vele athi ngidlala ngesikhathi ngoba phela iBhayibheli incwadi yabelungu abasiluthangayo ngoba besathelisa. Hayi kungathi nobhuti. Yebo ngihlala naye njengoba umama engekho. Cha. Ngitshele kabanzi-ke ngawe nje ukuba sinapha mhlawumpe kungenzeka ukuthi ngigcine ngoba phela isifiso sami ukuthi mina nawe gcine sesinyama sihlala ndawonye. Hayibo lifanayo. Ngiselivile lokhu. Vuka please. As